Zaman Zulu, Zaman Zulu, Zaman. Kudala, umhlaba usemusha, izintaba ezinkulu zazimboza umhlaba njengengubo, nezihlahla ezinde zihlabe isibhakabhaka. Kulo mhlaba kwakunedamu elimnyama elithule nelibandayo. Ngaphansi kwaleli damu kwakunezinyoka ezimbili. Eyodwa yayikhuluphele inomhlobiso ogoqene, enye yayincane ilula. Kwathi ngelinye ilanga kwaba nesivunguvungu esikhulu. Umbane washaya ngaphansi edamini. Amanzi ahlukana ngesikhashana. Izinyoka zabona umhlaba ongaphezulu ugcwele imibala nezidalo zezimpiko. Uma amanzi evala futhi, izinyoka azizange zakhohlwa lobuya buhle obungaka ezabubona. Asingeke sikwazi ukuhlala kulobu mnyama nokubanda kwaleli damu, zakushelana izinyoka. Asiye phezulu siyobona umhlaba, kwasho inyoka enkulu. Kodwa siyophila kanjani kulo mhlaba? Kwabuza inyoka encane. Sizahuqa ngezisu zethu? Izinyoka zomoya angeke zisihleke na ngokuhamba phansi kakhulu? Kwasho umngane. Angeke sihuquze kodwa sizohamba. Kancane kancane zeluleka izinyoka. Zihlangene zaqala zabhukudela phezulu ekukhanyeni. Zathi uma zifika phezulu edamini, kwenzeka okungajwayelekile. Imisila yezinyoka yanqamuka ngokubili, zakhula nemilenze nezinzwane. Lapha ngaphansi kwamakhanda azo kwakhula izingalo ezimbili ezinezandla nemindwe. Base bengasezona izinyoka kodwa kwaba indoda nomfazi. Sizozenzela indlu yethu entabeni, kwasho umfazi. Ngamalanga wonke ekuseni sizobona ilanga liphuma bese lisifudumeza emzimbeni. Woza, kwasho indoda yokuqala. Ngizoza, kwasho umfazi wokuqala. Base behamba bonke baya emhlabeni wabo omusha. Imibuzo. Yiphendulele kuma-comments. Yini eyayimboze umhlaba? Yini eyayihlala ngaphansi kwaleli damu? Kungani izinyoka zazingafuni ukuhlala kuleli damu? Zingaki izinyoka ezazihlala ngaphansi kwaleli damu? Yini eyabangela ukwehlukana kwamanzi isikhashana? Yini eyenzeka phezulu edamini engajwayelekile? Kungani bazenzela indlu yabo entabeni?